Ish. Babe? Yeah, babe. What? Ish, amehlo man. No. Buhlungu ngingahamba elangeni emini ngesikhathi ngibheke isitolo manje angazi noma ilanga noma ngenile i-dust emehlweni. No, uhambelana nawe ishayeleni imoto. Ish, bengithi ngimthatha walk. Manje asekuhlungu angisho i-dust because sinus. No. Dust because the sinus sibile manje yabuhlungu. Ngavuka. No, babe, ushayele sinus mama. Yeah, ushayelanga. Next time wayishiya imoto yazo. Okay. Yaba mfowethu. Imama maliphathwe izifo ezisimple. Mama liphathwe izifo ezi6. Zifo hayi lezi zifo lezi zimbongolo. Mama liphathwe isisu, liphathwa ama sinus lingaboni lapha nalapha. Hayi mama elithi maqeda ukudla unikeze yaphulathi hlwa 2 minutes lilahlele. Thatha ibanana shaye konke namakhazi, thatha iorange shaye konke namakhazi. Hayi akulona imama lo umjida lo. Imama liphathwe izifo ezincane izisu, njengamanje alisakwazi ukudla uphuthu, njengamanje alisakwazi ukudla umphokoqo, njengamanje alisakwazi ukudla iklabishi. Hayi mama eliumashabhuqa, hayi. Mama eliguli izifo zamadoda, eliguli izifo zamasosha. Mama seliphathwa zinyawo manje nezandla zisakwazi ukubamba. Hayi. Uthe yini into leyana? Seyedid. Uthe yini? Ufuqana. Imama seliphathwa isiyezi mama kuthiwa lisakhona uhamba selihamba libambelela udonga manje seliphathwe isiyezi. Mama lihambe namhlanje liyotheza libuye next month. How ubuye busy sithe hayi ngidukile bengithethwe ufuqane. Hayi. Kuzona izifo zabafazi lezo. Yeah. Izifo zamasosha, izifo zama-security. Imama liphathwe ngamehlo lingahambi libona indaba zabantu. Imama kancane mama seliphathwe isinus uNkulunkulu wami alisakwazi selidinga ukuthi after ukudla lithole iyogurt lithola amadanono. Imama mphuthume nami esitolo lithole lamadanono. Hayi ukuthi mama kuthiwa liyagula linengozi la ekhanda. Hayi akulona imama leli mama lile appendix imama seli operate unyawo imama selisikiwe la embanjeni imama seliphumiso imama liwile enqole hayi akulona imama lelo zalapha mama baki no zoyishaya sena sezwa mama yeah imama aligula izifo nje bakithi. Yeah, makuthiwa li-operative mama li-operatwa ngoba li pregnant. Hayi lento yini operatwa obhozo. Mama uhlatshwe isigodo, mama uhlatshwe hayi. Mama uhlatshwe inkomo, mama lilunywe imbongo. Hayi. Imama enjani ngalelo? Imama maligule liphathwe isisu mama. Imama ligule imama liphathwe livuke kuseni linama cramps. uNkulunkulu wami liphathwe ama cravings. Imama ngisho lingakhulelwe. Hayi lento yenu ukuthi imama linesiyezi imama manje selu-Spiderman imama selihamba libambelele odongeni imama lisakwazi ulala liphuphi ofandam mama selilala liphuphana nama anaconda imama livuka lijuka hayi ngokahleni aligule izifo zesimanje manje izifo ezi6 imama uNkulunkulu ngizoba right ngimezwe mama sobara ithembela. Yeah, mama liphathwa izifo ezisimple izifo ezi6. Hayi izifo lezi zenu lezi zokuphathwa isiyezi uyimama. Hawu. Madoda. Hayi. Sobara ithembela ngezwe mama. Yeah, zonke sobara ithezwe. Yeah. Siyana mehla serayithi angithi. Yeah. Iyaphela ngithi le sinus. Yeah, so right. Ngishaya
sinus le. Ne? Yeah. You're right. So right, angithi. So right. Serious. I'm so glad I won. Ngempela. Manje uzongikiss? Uzongikiss? Kakhulu. Sampela. Yeah. Hayi lento le ukuthi imama libanjwe iCovid. Hayi. Imama liwile. How? Liwa kanjani imama uNkulunkulu wami? Hayi. Bakithi. Zoba right yazama. Uyinthemba lami. We. Hayi. Mama libanjwe isigonogono lento yelokhu nje. Likhinceke imama lizeliwe ngesibho. Izona izifo zabo mama lezi. Yeah. Izifo zabantu besifazane lezi zifo lezi ukuthola imama ifiva ne. Yeah, imama fever. Kade ngicabanga kakhulu ngesikhathi ngisemsebenzini la selizoqhuma isibhamu ngala. Mangithi ngiyafika uNkulunkulu wami. Imama seline anxiety mama. Hayi mama uthi ngithi ngiyaqhamuka imama selihamba ngeengodo. Imama lisakwazi uhamba manje ngoba likhahlela amatshe ngesikhathi lihubhana nembuzi. Akulona